Ngaze nganosuku oluhle, ngiyathemba ukuthi luhle nakuwena. Bona mina uma ngiphuza itiye angilifaki ubisi, itiye nobisi ngaligcina kudala futhi ngaliphuza kanye. Into engayicabanga mina ngabona ukuthi mina ngancela ngaze ngangimdala, so ubisi likhona kumina ngaphakathi. So uma ngiphuza itiye lifike liyideshe lona ngaphakathi. Okunye futhi-ke mina etiyeni ngifaka 5 tablespoons, not teaspoons, tablespoons, 5. Ngifuna ukuthi mina umuntu wami uma ethi sweet, esho entweni e-sweet ngempela, hhayi into yokudlala. Angimfuni futhi mina umuntu othi uma ephuza itiye lokhu malishisa lilinde liphole. Leyo nto ithusa umphimbo. Ngesikhathi uthuka umphimbo uyamica. Emva kwalokho bese kuncipha i-voice, ube nephimbo elincane. Ayifuneki-ke indoda enephimbo elincane. Nikuqaphele futhi nalokho. Angimfuni futhi mina umuntu ohleka kakhulu uma kuphuza utshwala, hhayi. Sesisetshwaleni-ke manje nakhu. Ngimfuna umuntu ohleka kakhulu uphuza utshwala ngoba utshwala uma uzobheka kahle kubhaliwe nakhu. Kubhaliwe ukuthi don't drink and laugh. So ungasisinekeli nje uma siphuza utshwala. Nalento yokudesha ugologo futhi ugologo. Lento yokudesha ugologo i-wrong. Ididisa amasosha omzimba. Kumele amasosha omzimba azi ukuthi uyaphuza noma uyakuhlaba. Uma ukuhlaba kumele kucace. Uma udesha kusho ukuthi uyaphuza. Umuntu okuhlabayo uvele abuthele nje emzimbeni kanjalo. Nalento yokuminca umsuzo-ke futhi usuyominca engabe uyadedela nje lento iphume. I-wrong leyo nto leyo. Icasula amasosha omzimba futhi leyo nto. Ngoba asuke esejabula ukuthi leyo kungcola kuyaphuma, wena uphinde ukubuyisele ngaphakathi. Umincelane. Ake sibe neqiniso futhi masibingelelana. Ayiphele lento yokuthi manibingelelana umuntu mebuza impilo ethi unjani, ukuthi ngiyaphila noma ungaphilile. Uma uhlanya fanele umtshele umuntu ngiyahlanya. Uma uphuphile usho ukuthi ngiphuphile. Uma ubothokile umtshele futhi ukuthi ngibothokile. Ngisho ngaze kuthathe usuku lonke umuntu umtshele iy'nkinga zakho, mebambezeleka kwakhe lokho. Angithi uyena ukubuza ukuthi unjani. Kumele umtshele iqiniso ukuthi unjani. Okunye kumele sikuqaphele futhi, iy'mpukane seziyashoda la ezweni. Iy'mpukane ziya ngokuncipha impela, okusho ukuthi ikhona into e-wrong ewuphoyizini eniyidlayo. Ethi iy'mpukane uma y'hlangana naleyo nto la y'hlangana khona nalento enisuke niyidlile bese ziyashona iy'mpukane. Kumele sikuqaphele lokho, kusho ukuthi khona into ewuphoyizini esikhona manje. Okunye-ke futhi engifisa kwenzeke, sekufanele kufakwe amaredo manje emabhenki ngoba manje olayini bade, kakhulukazi ka-Capitec. Kufakwe iredo nje, sithi silinde imali zethu sibe sijayiva kancane. Sithi silindile kulayini sibe sijayiva nje kancane ukuze singanaki ubude bolayini. Okunye futhi angiwafuni amanga, okokugcina-ke lokho. Angizwani namanga. Umuntu oqamba amanga nje ngixabana naye kabi. Amanga ayabophisa futhi ayabulalisa. So nje amanga angizwani nawo.